Kanjani lapha eSouth Africa? Ufabelo nento zakhe lo. Ngithi ake ngitshela ibandla leli kakhulukazi leli elifisa ukuduma neliculayo nelidumile namhlanje. Uyabona nje ngoba ngithi mangiqhamuka phakathi kwabantu nikhona ningama artist amakube ngathi nishiphelwe ingungumbane. Abantu bethi ngungu benishayifu wabenigudluza bebheke mina inhlahla iyahlangatshezwa. Ukuvela nje emehlweni abantu igama lakho lazwa abantu abawu10 inhlahla leyo inhlahla iyahlangatshezwa ayikho inhlahla ehamba yodwa awukwazi ukuthi umfana ungavela usugqume ngalezi washe bhathi itshele enhlahla noma lesi sibhathi utikoloshe bese uthi wena khona abantu abazolandela wena abazothanda wena abazokholwa kuwena uyinebetho uma unjalo udake labantu angimele umfana njalo uma uthola leyo South Beach olandla ubhukudu uduniselwa besuthu leyo olandla udoti uma unjalo abantu bayophambana nawo waphambana na ngempela abantu ngoba mase sifikele khona kuba kuhlungu kakhulu ngoba abantu umphakathi impela ulawulwa yithina uzwa ngathi umphakathi mase angadliwa namhlanje kuyafast yabo inhlahla yahlangatshezwa ngisho ngithini nombani omaziyo osezingeni lesikulona umbuzo inhlahla yenziwa nje inhlahla yahlangatshezwa.